Nokuthi-ke futhi into engihambisana yiloko ngoba nami ngase ngizodlwengulwa lapha, ngahamba ngaya kadadewethu njengoba kade ngikutshela ePhatokwe, ngayohlala khona nakhona kwasuka isiphethu. Azange nje kungayiwa e-Westville, indaba ende kabi ngalami ayobuzwa. Nginofakazi mina, ikhansela ekuthiwa u-Phalcom Ngomezulu. Iy'mpahla njengoba sengihlupheka zantshontshwa lapho endaweni engingasho ukuthi ilaphi kaShozi, lezi ezatholwa khona amaphoyisa. Nginobufakazi mina wamaphoyisa, iphoyisa elaliphethe liyolanda impahla ngane yami isakhona nayo ifoni yakhona lapho. Engafike isho ukuthi ngazi la lapha impohla evele imemeze. Uboka lesi hlobo samalunga. Qhuba yona izonto engeke ngize ngihambe mina ngalami ngithi indoda ngimdala kangaka ngithi ayilale nengane. Cabanga nje naleyo nto. Yinto ezazenzeka ekwakuwumsusa wokuthi ngifuna ukuhamba ngoba ngiyazondwa. Yenzeke le nto mina ngivesise ngifuna indawo la. Yebo ngane yami. Yebo, ngifonele omunye ubhizi la ongazishongo igama. Kuthiwa umakhelwane wakho. Ngathini umakhelwane wakho? Iya. La othi wasuka khona. Iya, eCabhane. Yebo. Iya. Uyaveza ukuthi umyeni wakho njengoba engaphakathi indlela akangena ngayo kuthiwa wena wawumphoqa ukuthi alale nentombazana ngazi noma ekadade wakho kabani ngenxa yokuthi wena abatwana ukhona ukubathola. Hawu Nkosi yami, ngane yami, icala lenziwa kanjalo vele ngize ngihambe lapho endaweni yaseVelmemeze eCabhane, kwakuvesi ngacishe ngaboshwa. Azange ngikusho mina lokho, azange nje ngikusho kwaba yikona. Nokuthi-ke futhi into engihambisana yiloko ngoba nami ngase ngizodlwengulwa lapha, ngahamba ngaya kadadewethu njengoba kade ngikutshela ePhatokwe, ngayohlala khona nakhona kwasuka isiphethu. Azange nje kungayiwa e-Westville, indaba ende kabi ngalami ayobuzwa. Nginofakazi mina, ikhansela ekuthiwa u-Phalcom Ngomezulu, owazi lonke udaba lwamalunga, ingane ezabopha umalunga eyayihlala nayo. Azange ngisho mina ukuthi umalunga mina ingane ayilale nomalunga. Azange nje ngikusho lokho. Wena umhlaba ungaka ngane yami, wakwayizwaphi into enjalo? Yindlela yalapha kade ngihlala khona mina kade bengangifuni bona abantu, besho noma yini into engiyithandayo abayithandayo. Ngoba okunye engikutholayo kuthiwa umyeni wakho wena ukade umlawula kakhulu ngangokuthi ukwazi ukuthi ayona ngisho nomuntu angaxabene naye. Kuthiwa umuzi wawudayisa wena, yingakho wagcina ungasekho la uhlala khona ngoba umuzi wawudayisa. Ngazi umndeni kamyeni wakho wawungawufuni ukuthi usondele eduze komyeni wakho. So njengoba susokola kanje kuthiwa sezophuma manje sekuyakukhathaza ukuthi uma ephuma uzoshonaphi umuzi wawudayisa. Wengane yami, yima-ke umuzi sihambe esevese esesiwudayisa umuzi. Nginofakazi balokho. Amakhosikazi kade ephila ngale Velmeze, esengingala nenye inkosikazi engihleli la kubo la emzini wayo. Umalunga kade evese esowudayisa umuzi, sesiya ngala ngezinto ngingafunwa, ngenza yonke into, ngidayisa ngine-tuckshop, nginayo yonke into. Hhayi ukuthi uzophuma umalunga wawaboshwa udilika jele. Angihanjiswanga yileyo nto mina yokuthi umalunga ngoba naku mina sezophuma. Bakhuluma yonke into ekhombisa ukuthi vesi ngihambe kunomthelela wokuthi angifunwa, angazi ukuthi isizathu yintoni. Ngoba iy'mpahla kade zikhona engangizithengile mina, iy'mpahla njengoba sengihlupheka zantshontshwa lapho endaweni engingasho ukuthi ilaphi kaShozi, lezi ezatholwa khona amaphoyisa. Nginobufakazi mina wamaphoyisa, iphoyisa elaliphethe liyolanda impahla ngane yami isakhona nayo ifoni yakhona lapho. Engafike isho ukuthi ngazi la lapha impohla evele imemeze. Uboka lesi hlobo samalunga. Yebo. Kuyezwakala, bengithi angithole ngasohlangothini lakho ukuze ungathi uzide wathelisa umuntu usizo. Uqinisile ngane yami? Futhi angisho ukuthi ungasizwa. Yebo, ngiyakuzwa ngane yami. Mina nginofakazi ngami le engihamba khona, nginofakazi umalunga aboshiswa ngumina. Umalunga owaboshiswa ukunakala kwakhe. Ngeke ngeze ngihambe ngane yami mina. Usaqhuba yona izonto engeke ngize ngihambe mina ngalami ngithi indoda ngimdala kangaka ngithi ayilale nengane. Cabanga nje naleyo nto. Yinto ezazenzeka ekwakuwumsusa wokuthi ngifuna ukuhamba ngoba ngiyazondwa. Yenzeke le nto mina ngivesise ngifuna indawo la.
Yebo, indawo eyivesi idayiswa umalunga leyo. Ngisazokwenza uzame ukuthinta uDidi lo okuyiyena ongifonele. Yebo. Uzame ukungixhumanisa namalungu omndeni. Ngcono uma kuzoba khona oyilunga lomndeni ozovumela obala sixoxisele ngayo yonke into. Okay, kulungile ngoba umuntu owumndeni wakhe le lokuzeni le konje eMzumbe. Umuntu futhi womndeni wakhe ilunga angifuni ohamba umalunga singazwani naye ngangifuni usisi wakhe. Mhlambe basho yena-ke. Mhlambe basho yena-ke angazi ngoba bayazi ukuthi akakade engangeni lapho. Umalunga ekushayeni abantu noma kuwumsebenzi eshaya abantu, ngangingena-ke lapho mina engangilamula. Yonke le nto wena mngani wami bafuna ukuthi mina ngivele ngihlupheke, ayikho yonke leyo nto abayikhulumayo. Bazoboshwa kwabona ngoba ngifuna ukuthi nabo bakhulume la, mina nginekhansela elingakhuluma yonke le nto. Yebo ngani yami. Manje umuzi wagcina udayisa umalunga. Umalunga wavesa umuzi udayise mina sengibona ukuthi nami bazongena ngoba impahla yami yantshontshwa lapha endaweni impahla yami. Sengisholo ukuthi ubani wagcina abukela imali yomuzi, wena noma umalunga? Hhayi, umalunga eseboshiwe umina. Wayenze njani imali ngoba kuthiwa wahamba wena ngoba unemali ekugcineni imali shuthi iyaphela. Kuthiwa babekubona edrobheni bakhululeke ngoba bakubona ukuthi hhayi ukhona uyaphila. Hhayi impahla nganami ngayidayisa umuzi kwaku-16,000 umuzi. Umuzi lese ngiwudayisile ngaqasha i-truck ngahamba kadadewethu. Uma sengiya kadadewethu-ke ile sasiwakhona futhi nakhona isiphethu. Ayizange bekhona nje imali ukuthi ngiyayidla mina, kuze kube manje nje ngiyahlupheka. Wawunezindlu ey'ngaki lo muzi wawubiza 16,000? Izindlu what? Uflathi.